Mina engikubongayo kuBaba uNdlovu, ngafika la ekhaya ngathenga ikhalende, ngathenga amakhandlela awu-2 elihlaza nekhandlela eliyelo. Wathi fika ukhuleke ekhaya, ukhuleke babiza ngamagama abantwana bakho. Ngafika ekhaya ngakhuleka ngababiza abantwana bami ngamagama. uNkulunkulu kaBaba uNdlovu wangikhiphela abantwana bami abawu-2 bathola umsebenzi. Lo munye besehlupheke kakhulu ehambe efesa, ehambe efuna umsebenzi, ehamba ngeenyawo. Wabizwa la engene khona kudala esafunda isikole kuqala ngo-2015. Wabuyela khona wasebenza khona. Mebuya lapho athi kade ngila enkonzweni athi ma kade emsebenzini kufuneka lo mfowethu lo kuthiwa nginaye umfowethu ofuna umsebenzi. Bamfuna umsebenzi ukuthi azongena asebenze. Nempela bamthatha lo umfana wami wahamba ngamandla ekhalende wayobheka wafika bamthatha uyasebenza kumanje baregister basebenza ikhalende laBaba uNdlovu. Ngiyabonga. Ngibone ubaba ku TV ngonyaka odlule ngase ngiya e-office ngafika ngathenga usawoti nekhalenda ngase ngithandaza ke nale khalenda. Ekhaya besihlushwa imvukuzane iphande egcekeni nento ekhalayo phezulu kwendlu ekhala njengenja kube namatshe phezu kwendlu nomhlabathi ochelekayo phezu kwendlu. Kodwa ke lokho ke sekuphelile. Ikhalenda ngiyithenge kiwo lonyaka. Ngiyaqala ke nokuza la ekhaya kuvele kwaphela ke konke lokho kwashabalala ngekhalenda nje kuphela. Ngisukumiswa ubaba wangala eMozambique ethi umuntu uyahamba eze athatha izinto zikababa umpostoli kodwa engabongi. Kusho ukuthi bakithi benginamahloni ngakwazi ngisho ukusukuma, ngakwazi ngisho ukuhamba. Kepha kodwa nangosuku lanamhlanje ngomhla ka6 kuNovember ngibonga umfoka kaGatsheni. Uba bengathi ubusonga busombuluko inkomeso kwelemeveli. Mina ngizalwa khona kwaGatsheni ngwala kwamaphumulo. Ngizalwa yibona abasekho nasemhlabeni sebangishiya. Ngitheke namhlanje kufuneka ngisukume ngibonge ngoba ubaba wakithi ehambile engishile emhlabeni uneminyaka ewu7 nginemali engaphumi idliwa umama okwazi ukuzala okwazi konke ubuhlungu bokuzala wayidla kutheka kade ubaba ethi asilapha eThekwini wathi sondelani abanenkinga yemali nginikhulekele wasasondela sakhipha o10 wabakhulekela. Kepha ngathi mangifika ekhaya kwanento ethi angimfonele lo mama ngamfonela lo walapha eThekwini kuWest Street. Ngithe mangimfonela wathi hawu mamkhuzwa imali yakho sidiscard ihleli ungezi kuzoyikhipha. Ngathi mina engani wena wayibhala ngathi mina kuyena wena wayibhala la ephepheni iyodwa le engithola khonyanga zonke lenenye awuzange unginike wathi ibhalwe ngathi ibhalwe unangazi uMr Bani olapha eThekwini. Kusho ukuthi leyo mali wayisethi ke ngoNovember uzoyithola ngomhla ka27. Kusho ukuthi ngiyabonga phambi kaNkulunkulu, ngibonga uGatsheni, ngiyabonga ngisole imlomo ezinkulungwane, ngibonge ngishingana uqobo mina bengudoti ngishe emphakathini ebengelutho namanje ngihlala egcekeni kwami. Abantu abaningi wathi bayithuba abantu abakufuna abantu abaningi bebenga ngisho phakathi endlini yokukhuleka bebengangifuni. Kusho ukuthi ke namanje ngiyabonga, ngibonga uGatsheni, ngibonga uboya benyathi ubusonga busombuluko ngithakame njalo. Amen. Ngoba hayi uyasebenza. Ungasho mawuthanda uthi angazi lutho, mawusebenzisa izinto zakhe uthi Baba Jehova ilwa nabalwa nami, ilwa nabalwa nami ngegama likaJesu. Amen. Animshayeleni izandla umuntu omdala.